angingibingelele ubaba udokotela baba esizibojabulele umfana ovesana jikjela uyayibamba kodwa umondo lana iyagqilaza lento izokuhlupha. This is baba udokotela baba esizibojabulele hayi kahle mancane nje wena hlisa umoya. This is baba udokotela baba esizibojabulele umfana umdleja kahle umzola amancane angiso futhi ngiqolisa bakithi. This is baba udokotela umelaphi wendabuko ngenyanga. Ngicela ukubonga. I don't know if ngathiwa ngakwazi ukuba ngendlela. I just have to thank you people. I have to thank you people. And then what you did, you made Baba Udokotela. You allowed me to trend over a period of a year without having a guest. I'm making a video alone, laughing alone, talking to myself, and you are answering me on comments. Thank you very much. But my topic today, it's age is just a number. Age is just a number. Trust me on this. But I guess izinyanga ongazithola kwamhlaba elingana ezangamathunga nazi. Take this number. Izinyanga that you can find in northern KwaZulu-Natal kwamhlaba elingana ezangamathunga. Firstly, you find one called Mr. Zungu, Babu Zungu. The number is 072 713 0762. People, I have to tell you this. These people, they did not pay me for this advertising them. I'm doing this because my followers, young now, those followers, they may be needing my help while I'm absentia. Then they can call those people. Not that I'm pushing an advert for them. No, the answer is no. Okay, fine. Kwanqobokazi mqobokazi mhlaba yalingana. Ithongo futhi baba uDlamini. The number to call, it's 063. Yeah, let me correct this number. Let me make sure. Otherwise, I'll be in big trouble starting with the T. The number is 065, take it down, 065 707 0174. I repeat, 065 707 0174. That is inyanga ke lezo nizozithola. Ngoba mina ngikholela ukuthi mina ngiyinyanga ngedwa. Zikhona inyanga ze-right ezinye. Zi-right kakhulu inyanga kunenyanga ezi-right kakhulu kunobaba Udokotela. Right kakhulu ezinama bio 30 rand, eyibhema isinyemfu, eyifinya, eyifaka iphandle egcina ezinazo nje inxa zokushayela. Inyanga ezi-right kanjani ngiyazithanda mina. But this is Baba Udokotela baba esizibojabulele. Do DIY, do it yourself. Wena othi ufuna into yemali. Let me teach you things that you have to do. Hamba ungitholele uxamo ophilayo, ubulale. Ukhipha ama-inside. Angithi uthe ufuna imali. Yeah. Uthole lo xamo lo ubulale. Ungatholi imbuli, thola uxamo ubulale. Musu uthola unqwabo oluphilayo. Ulifaka lesiswini sesaxama musu usayithunga lento la. Yes. Musu uthatha isibuko. Yes. Thatha isibuko musu uyenzile lento uhambe uye endleleni ehamba abantu mungayithola indlela uye ethuneni ela ngcotshwa khona ingane. Ugqibe lento le. Musu uyigqibile isibuko usibeke ngaphezulu. Isibuko usibeke ngaphezulu. After 7 days isibungu uzosifica. After 7 days isibungu uzosifica. Uyayithatha lento le uyayigaya. Usofaka ovuka bonke. Thola ovuka bonke. Thole uvuka amashangane kuthiwa umnukulumbe. Thole uvuka amashangane kuthiwa umnukulumbe. Uthole lo muthi abawubiza ngokuthi thole umnukulumbe lo bofu lo ngathi ngamubuka ngazuthi unokani. Ugayina ufake la phakathi. Kunomuthi abawubiza ukuthi ibhakuba ngathi uanyanisi. Uxebule lo muthi loyo, uxebule nje kahle kuze kusale into ngathi inhliziyo. Lento eyinhliziyo esifunayo igaye ke inhliziyo uyifake la phakathi kulento. Lokho kuanyanisa oxebukayo khiphe konke kuyeke. Ufuna lento ezosala ngaphakathi ngathi inhliziyo uyifake la phakathi.
lapho khehla khululeka yaqethuka lapho khala yaqethuka lezi zinto lezi efuna nizifunde because uthi nazi ukuthi into esizenzayo kudlula kuphi inyanga enebhakuba ongathola kuyona ibhakuba kuthiwa uZikode iseJohannesburg uZikode useJohannesburg uyena ke number 1 Boshoff Road in Johannesburg but nje uyena ke ophatha onali ibhakuba ungakwazi ukuthi ulithole lezi zinto lezi mesingazikhulumi nina nizocela ukuthi kuyadlalwa ngoba niyafuna ukusizakala but anazi ukuthi kudlulwa kuphi makusizwa abantu okay la ke sikhulume lana uma wena unebandla uthi njengoba ku December nje ufuna kuphithizela ngitholele ufudu oliphilayo baba udokotela lokhulumayo tholela ufudu oliphilayo tholela ufudu oliphilayo lo fudu uma usungitholela usawoti orafa amaphakethe awu20 qhumise lo sawoti uthele ebhakedeni thatha ufudu libeke ngaphezulu thola umvuthuza amakhasi awu21 umvuthuza wabekela ngaphezulu kofudu lento engizokwakhisa yona uzoyigqiba esontweni ngaphandle kwesonto ayingaphakathi gqiba esontweni lana mfundisi indoda kaNkuluNkulu umphathiswa wemfihlo zezulu lento izophila lento le ufudu liyawuphila 100 years shuthe lakhe ibandla never finished linomqala kufudu liyawufaka ngaphakathi umqala meaning ngithi bonke abantu abahambile bazobuya sokukhuluma kokunye but it was March this year when I made this clip ngathi ngephasika umngakho nengane zakho bazoliserva kweindawo ephasika namhlanje ngisho njalo ngithi njengoba manje kuya Christmas inkonzo kaChristmas unkosikazi wakho nengane zakho bazobe bekwelinye ibandla inkonzo kaChristmas njengamanje sesiyayizwe emaredweni ama promo akhona ayangena ukuthi uChristmas sowudlaphi mekuphuma lo ma promo kuza ama promo okuhlukanisa unyaka umngakho nengane zakho zobe zelapha wena uzobe uwedwa ngobuka ama video amadala ku TV uworried ngamaphilisi ashukela ukuthi akuphi uyolanda umjovo wakhe efrijini ukuzijova ushukela istress ishaya irofini ibandla libulawo wena ngezinto obuzenza ebandleni obukhuzwa ngazo futhi ungakhuzeki wena ubuhamba inyanga budedengu awuyihambi inyanga yangakini mina ngifune mfundiswa la eThekwini angifuna ngephuthe ngoba mina ngifuna imfihlo yakhe ibe safe mina abafundisi abebefika la kumina bekwaba se Rustenburg Mpumalanga Gqeberha akekho ke Cape Town Free State akekho umfundisi wakwaMashu engifuneze kubabudokotela no your secret it is not safe my place has cameras take note and abantu abafika lana bayakwazi na uyabazi manje umuze kubaba udokotela ngemsebenzi efana nale you must be a person ongekho kwiprovince iba umuntu ongekho kwiprovince mase sikhandele into yokuthi abazalwane abeze kuwena enkonzweni yakho mina wena njengondoda kaNkuluNkulu umphathi wemfihlo umuntu wazi yonke into sinento thina sikwazi ukuyehlisa phezulu ifika ihlale phezulu kwabantu mesithi ajakuraja Jesus aja ukhala ngisho ohlele emotweni umezwa kuthiwa iyabizwa le nto
wathi nje aja guraja mbize 21 times. Ngiyakutshela Khehla, ngiyakutshela lapho suke sikunikile imfihlo, jabira jaguraja lana sisuke sikhomanda i-authority, kuphela ngeke ulokuba umfundisi uthembe amagxolo engabe ubasa ngayo ibray cabanga ukuthi azokusiza. Uma usufuna sikukhuphule iqiniso, uma sithi hail the sign uthi hail the light. Alongithe amen ngisanganela la mina. Alongithe amen ngisanganela. Bekithi mina hail the light, hail the sun. Ungathi hail the light nawo isilimo monjalo. Awukho emkhakheni wethu. Ngisho ukuthi mfundisi uma usuthi ngempela usuyayifuna iqiniso. Usiyalifuna iqiniso. Ungezi kumina uma wasemlasi. Claim umuntu kuphi nje uyise nje mina. Because I don't want to pretend as if your secret is safe. It's not safe because abantu abalapha bakwazi. Mina I am ubaba udokotela. Lento angazi uzichaza kanjani. Ngangise India. First time I was in India, I met a guy from Nigeria. Wayephethe isikhwama lokishi, ephethe isikhwama se-LV, esidonsa abo isikhwama se-LV, nalesi singaphezulu se-LV. Elahleliswa udebiza kakhulu. Ngambamba ngolayini omhlophe, wathi waseNigeria. Ngamkhanda futhi wathi I'm a pastor. Sificane eIndia. Sithe sesihamba noMajozi, this is on record. Ngamkhanda uMajozi ngathi uyayibola inyoni leya. Okwesibili ngihlangana naye entabeni. Iwupastor ihambe eIndia. Njobe eseNigeria nje akahambi eGhana. Akahambi ibini uyanqamula. Engisho ukuthi nani ke bo pastor angifuni ukuthi ngilongizenze into enenzulwane. I don't need my neighbors. Your neighbor will never make you. Your neighbor is capable of destroying you. So that if you're a pastor, please spare a time, find somebody else kude ozokusiza, not ubaba udokotela. Ngoba mina bengikunika le ndoda lefuna ube neqiniso kumina. Ukuthi uyofa ufele ukukhanya. Uyofa ufele ukukhanya. Those are the illuminated people esikhuluma ngabo. Engisho ukuthi ke uma ungafuni ukwenzela izinto zangempela, uyalazi iqiniso nawe, uyalazi iqiniso. Ke ngitshele uyalazi iqiniso. Kodwa ingane zakho zizoseva iphasika kwenye indawo. Zoseva iphasika kwenye indawo. Believe you me, zoseva iphasika kwenye indawo. Angeke ngiphume lapha ngiphuza into ezimnandi ngikhohle into eziningi. Uyazi eze inyanga ayikhetha for abantu abafana nami abazi inyanga. Leave alone ke okunye. Ukuthi eminyangeni siyaphusha la kulungile, but eminyangeni ufuna kubuye sikwise likhuluma iqiniso. Izinyanga ungaphathe kabi ngizakuthe iqiniso. Inyanga ongayifica ebank. Inyanga ongayifica ebank ino 10,000. You'll be surprised. You'll be surprised to find one who has 10,000 rand a bank. Inyanga ongayifica ebank ino 50,000. Khehla thanda uqilaza. Inyanga ebank ongayifica ino 100,000. Kunzima. Inyanga ebank ongayifica ino 200,000 virtually no. I repeat, no. Into eyenzekayo lana ke ilena ke izinyanga zibhizi. Ekubeni busy kwazo, they don't understand what the time is fast. Do you know 1 hour? Just 1 hour nje. Wakhiwa millisecond. You know how fast is a millisecond is?
Millisecond is very fast to accumulate just to make 1 hour. Meaning that the time is splitting at millisecond, the way the time is so fast. Inyanga does not recognize that. Abazi abantu azikunaki lokho ukuthi yonke into is very fast emhlabeni, very fast. Inyanga yenza konke kwenzayo, iphile kahle emhlabeni, igqoke kahle, nje ibe right, ubonakale ithi nama flat yona mhlawumbe iqamba amanga, inomuze emgaba bese inamanga vese siyazi, ibale lokhu, nginemize u9 mina iqamba amanga mhlawumbe yabamba lokishi, umhlophe phela wena. Thereafter kwalento elahlile into vese yabamba nje. Lenyanga lena siyibamba nje ngokumhlophe. Ivesana imasha mathambo ishone lenyanga. Uma ishona lenyanga within 3 months, oh my goodness, iNetbank isivaliwe. Yes, kwenzekani? Imoto zonke ebibhaka eNetbank ayisekho, yabamba lokishi. Okay. Ama-flat onke akhiyiwe. Kwenzekani kanti lapha? Inyanga within 6 months ingane sezistranded. Within 1 year ingane yakhe seyisebenza ko-Phaya City. Nako pheke nako phepho. Ingane zenyanga seyisebenza lapho. Awu. Ingane yakhe seyifunde ezikoleni za government. Hayibo, kwenzekani le nyanga? Ayayithwele phela isithwalo sayo samasha. Ayikho leyo. Inyanga does not look after themselves. I repeat. Inyanga does not look after themselves. Mivuka inyanga ivuka ngenyama ngokosa no2 liter wecoke. Khuluma ngento inyanga mina. Inyanga ikwazi ukuvuka ngeKFC ekseni. First thing KFC nekani labhiya ngapha eceleni. KFC nje ekseni junk food ekusuka. Ekseni inyama ebovu nocoke junk food ekusuka. Inyanga eziningi ezine-BP. Inyanga eziningi ezinokushukela wena okwazi lokho. Izinyanga yabona angikhuluma ngengane ezincane na. Ngikhuluma ngenyanga engangami 50 years and above. Kwezu9 lezi zime kanje zinoshukela. Lo shukela uhamba neBP. Lezi ezinye ziwelwe iBP ke vese ngifuna ukukhuluma indaba yazo. Ngikhuluma kulezo zinyanga lezi caliber right. Thereafter lezi nyanga lezi kuyo yonke into eziyenzayo azinayo funeral policy. Does not have a funeral policy. Umuntu one funeral policy la umama wale ekhaya naye ubaba amncisha imali. Inyanga does not give umngayo imali compared to a girlfriend. Umngayo mefuna imali ufuna asho ukuthi uzoyenzani. I-girlfriend inikwa imali ezibuza awukunika imali engaka unginikile nje izolo athi imali yahlabana kanti ithi ayingeke phela mase ukunika imali engaka ngisazi mina intombazane khala intombazane umngayo mefuna imali kuyaliwa umngayo ngokuthi unengane eseyikhulise isebenza kunemali ayithola enganeni zayo thereafter akwazi ukuthi akhokhele umasingcwabisane ukuthi kube khona umasingcwabisane la ekhaya. Hamba ubuza abacebeli lethu ukuthi obani abaningi abajoyina umasingcwabisane women compared to men. Inyanga azinawo ama-funeral policies. Uma ishona inyanga ingcwatshwa ngepolicy kacebo lethu ojoyinwe umakhulu ugogo ekhaya. Ucebo lethu uzokhipha okulingena according to agreement contract. Mase kuthi yonke into imashe ngoline omhlophe kuphela yonke into ebikhona ekhaya ngoba umuntu akade supplier ubaba. Zinyanga, the time is now. Ake nihambe niye emabank. Njoba angitshela uCapitec, hamba uye ebank. Hamba ebank lakho lelo olisebenzayo. Angwane biza amagama amabank. Ufike uhlale nabo phansi uthi babudokotela ukhulume kanje. Kune policy ongayithatha. Uthathe imaximum. Thathe nje maximum wavese afford. Ungathi uma ushona ingane zakho zithole almost $500,000. Kune policy ongathi uma uyithathile yengane zakho in case ushona ngengozi yemoto ingane zakho zingathola almost R1,000,000. So that le ngane ezu3 nengane yodwa efunda yenza ustandard 9 manje grade 11 ongathi uma ushona njengoba umngakho ena 59 athole le million njengoba ingane yakhe endala ina 37 years old can able to handle this 1 million ugogo akwazi ukuthi abhekena nezinye izinto zokuthi wena ushonelwe njani thereafter bathole le million kuqedele lo mfana esikoleni ngoba usale unyaka kodwa uthi enza umatric emva kwaloko bese kuhlanza ukuthi ahamba e-tertiary
kulona le million le ngane lezi zizokwazi ukuphila. Lo mdala ona 37 uyi-overseer ekhaya, lona onezostart 9, lo una 23 years. Kuseyingane lezi ezingaphansi kwesandla sakho. Uyinyanga, uthe uma uhamba ubunamapholisi emabhenki awu3, uthe uma udlula emhlabeni kwaphuma imali ewu900,000 ngokuthi wadutshulwa abantu bangena esigodlweni bathi bazohlala bafika kuvuthela ngenhlamvu, not knowing ukuthi they are making your family rich. They were thought that they were making your family poor. They didn't know that. Reckless driving, udriver nabantu abadakiwe lana, wakushayisa ngemoto, washona. Umgaqo bekumgaqo webhuqo semakhaya. Ngalo ndlela it's an accident. Your police will pay. Your police will pay. Ingane zakho will live your life to the fullest. You will live, they will live their life to izinyanga ake siyibukeni le abapolisi ngoba lento amapolisi ukuthi into yabafazi. Ulungileke yabafazi. Ake sibheke ke thina uma sifa singenayo ipolisi. Kwenzekani kubona? Eyokungcwatshwa into engenamsebenzi yokungcwatshwa. Kuzokwenzekana emva kwalokho. Mina ngino FNB, ngino Standard Bank, nginalo omunye ngithenga ngambala. Ngikhave ngamapolisi wonke kulo mabhenki. Wonke. If ngiya international, ngithenga ithikithi lebhanoyi nge-credit card so that ngizoqualify kwi-travel insurance because my children comes first. I did tell you that mina ngakhotha ngisho inhlabathi as long as ami ngane zophila. Ngalala nezingulube as long as ami ngane zophila. Mina ngenza into wena ngekuzuyenze as long as ami ngezami ingane zizophila. Mina futhi angifuni ukupersecute abantu ukuthi mina ngeke ngiyenze lento ncane ngife. Awukazi ufe. Musukhuluma into ongayazi, awukaze ufe. Abantu esebefila bakufisa ukufana namanje. Manje ungazobadangela nje ubenza isiphuphuko. Awukazi ufe, don't say that ungancama ukuthi ufe. Ngoba nalabo abafile imashi kabe kuntswempu ukubona abakufisa manje musuthi engisho ukuthi ngingasebenza even endiyeni ngikha amanzi ngiwashe imoto ngenze yonke into. I can babysit children if it comes to as long lengane zodla. Then when it comes to feeding children, it's something else. Okay, the topic at age is just a number. Kunento ekufuna sikhulume la siyilungisa esithanda ukusiphambanisa. Age is just a digit. What made you ukuthi ube neminyaka ewu61? Do you know yini? How you write 61? How do you write? Bhala phela how? 61, that makes 61. For the fact that 6 came first, kwasikwalandela 1 nosuno 61, you believe that? What if ngithatha lo 1 ngubuyisela ngapha? You think you'll be 16 years old? Okay, you assume you're 61 years old. What if I capsize this 6? Kubhekise phansi. Usuna 91? No, age is just a number. Stop buying land on age is just cheating on you. Age is busy gossiping on you, making you stupid. Because age is telling you that you are old. You are old. You can't do this. You are old. You can't do this. You are old. You can't. No, that thing is just a digit. That don't fall into that scam ukuthi usumdala ngokwenza ukuthi kunezinto njengamanje engicela ukuthi sizikhulume nawe ube sober nje nawe ake nje ube sober ke manje njengoba manje usale u3 years ukuthi uretire ngiyakutshela manje akube khona ikhozo oyiregister yoke manje ikhozo trading njengamanje ukwenza ube khona ikhozo trading we are 3 years 4 years to retire we are 56 years as a principal u-accommodate ufundile wena ngawuhlulela hamba ungenzele ikhozo ya baking. Hamba ngenzela ikhoze baking. Uma uretire uvula isitolo sokubhaka samakhekhe. Ngesikhathi kuvaleka le mali oyihola emsebenzini ube khona imali oyihola lapha yana. Njengamanje just retire una 2 years retire hamba ufundela ukwenza okwakha amapetla cards. Hamba ufundela iartisans, hamba ufundela ukwakha amapetla cards manje. You just cheating yourself because of the age. Age is just a digit. Age is just a digit. Njengamanje when we are an attorney una 62 years, you tell yourself you're 3 years to retire. Njengamanje into engifuna ukuthi uyenzeke manje because you got an expert in law. Hambe ukhuluma nemoto zama-car dealership. Ube draftela ama-contract, ubadayisela ama-contract. Enza ukuthi umuntu umethatha imoto angaloko eboyezoba ngisicefe kubona. You are capable of that. Your age is just cheating on you. You are wasting so much time at home doing nothing because umdala. Ayikho into endala kwena. Ayikho into endala kwena into endala usuzilahlela endlini zokade izinto zonke endlini zintsha yini ke endala enye khona ngoba kwalesi jacket engigqokile mina indala
imibandala ngeyilahla manje yini endala kuba udokotela. For the fact that I'm turning grey hair, it is anatomy. You have to understand science. Why I'm turning grey hair, why I'm shrinking my skin, it's collagen deficiency. Manje msebengu nje ngimdala ushwabene yonke into. No, it does not work like that. Bakithi njoba leminyaka esinawo manje, ayikho into entsha, akekho umuntu ozokuncenga akona kagogo wakho lemhlabeni. Akona nje kagogo wakho lemhlabeni, awuzuncengwa, akho clever ozoncengwa. Lana you are hustling at work, you are hustling after work. I repeat, you are hustling while you are working, you are hustling after you have worked out from the company. Njengamanje wena as a colonel emaphoyiseni, you are 1 year to retire, una 64 years. Into efuna uyenzeke manje hamba register esikoleni se-security. Wenze wonke lama grade. Uphume lapho uyovula i-security company yakho. Uma uretire nje una 65 years, hamba uvula i-security. Awukwazi ukuyivula ngenayo i-security training. Sengiyakutshela ke as a colonel, kwi-position okuyona uthi ufuna ukuba i-guard, awukwazi. Hamba ufunde i-security qala. Ufunde into oyaziyo. Uyifunda ngolayini omhlophe la we-clever. Ayekho umuntu oqhwize nje security. Grey labana. Grey ama security. Hamba akufunda ubambe iyalo za grey ukuthi sithini. Wena njengoba uKennel manje, hamba ufunde i-security. Kuze uthi njengoba usayilusi 12 months to retire, uma uretire straight uvule icompany ye-security because we are accredited ku-security. Kunezinto wena owaste isikhathi because you are assume ukuthi umdala. Lo budala bakho is deceiving you. Lo budala bakho ke ibona lo. Uyabona njengamanje, I understand you are 52 years old, unometric, into engacela ukuthi yenze, ngenzele nihamba ngenzele i-teaching. Uqede lapho register ukuthi uze teacher online, ufundise English online. You make money. You make money. What makes you old? Ayikho into endala kuwena. Isikhathi sokuba mdala is over and you've been fooled so that you be loyal to poverty. I repeat, what makes you to be mdala and you've been fooled so that you be loyal to poverty. That is why gross people abadala, they're poor. But not everybody. Only us Africans were poor. The rest, they are very right. They are right. Right kakulu. Because they refuse to be thatha le bribe ukuthi ngimdala ngihlupheka. No, mina ke baba udokotela. When I reach my 60-year-old, ngima kanje la ngikhiye, imali engizobe ngiyihola mina, it's 50,000 rand every month. 50,000 rand every month. Imali mina ngizobe ngikwazi ukuyenza. Ngihlele ekhaya ke manje. Ngimashise ezangempela. Ngizobe ngenza 50,000 every month. Ngoba mina ngeke ngibe mdala mina. The time ngirisho 60 ngizobe ngiyiphesha orkanti kakhulu. Ngizobe ngimasha ngeqiniso kakhulu. Ngihamba ngeayini tswempu. Anginayo into ezothi mina mengiba ngihlanganisa u60 mina ufuna ngihlale ku-wheelchair ngithi ngimdala. Mengihlala ku-wheelchair ngizothenga kagesi. Thenga kagesi. Ngithenge lena ene-hoister ngikwazi ukumasha ngeqiniso ngenza izinto iphinde ngihlalise phansi okungcono. Ngeke mina ngifane nawe. Wena uzenza u17 ngamabomu umasha ngeqiniso ukuthi umdala. Umdala ukuthi ukwenzekani. Ngake ngabamba ngeline omhlophe ngibuka ngesikhathi i-timer lami liphethe uline we-bank account enenyuka kunami ngathi le timer lenzani la ngijwayela ke manje. Ngathi baba umi kanje wathi Dumi musu ubuka yonke indaba uzotshela uma wakho. Ngishukhuluma nge-timer mina la 1950. Limhlophe. Manje yabona nje lekuthi umdala. As from now, please swallow it and abort it. Go study something else. Study something else. Learn Forex and see how you can do. Learn trading. Go learn something. The time is now to learn that. If you can't learn that, somebody else will learn it and then will employ you. Uzomklinela swimming pool. This is Babu Dawda. I'll never accept poverty as my friend. I am Inyanga. I never accept poverty as my friend. Never. And I don't want you as well to bail out and submit to anything that will make you poor. Please help me. Follow this channel, but try by all means to undress the clothes of poverty. Try by all means. Not do it, but keep on trying. It's never been late. This is Babu Dawda. Thank you. Goodbye.